Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ake ngikhulume Nkosi yami. Ya Allah, give me power and strength. Bangizonde mangabe bayangizonda. Kodwa ngiyaphinda. Angeke ngilwe nabantu abangasama Muslims bese ngiyawayeka ama-Muslims enza izinto eziphuma endleleni. Ake ngikhulume nalabantu bebhida. My sister, my brother, lalela. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi filmada inihashirin lapha ade kumiwe khona uphasile wena wabonakala ukuthi wena uyimuslim. Subhanallah. Fawqa sirat usudlulile wena ngaphezulu kwebridge leli isirat. Walidlula lelo bridge lelo weqela ngale ngaphesheya kwalo bangenaye abawele esihogweni wena walidlula weqa weqela ngale. Allahu akbar. Allah save. Allahumma fadna, Allahumma fadna, Allahumma fadna. Oh Allah, preserve us. Cabanga ke usumile wena in front of the gate of Jannah, phambi kwesango lase paradise. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uthi lelo sango solithola livaliwe until kuze kufike yena sallallahu alaihi wasallam akhulume no Ridwan, the keeper noma isecurity lase paradise, athi anna Muhammad Rasulullah, mina Muhammad isithunywa sika Allah. Bese uRidwan emphendula ethi ngiyaliwe ukuthi leli sango leli angilivuli wena ungakafiki. Allahu akbar. Selivuliwe ke manje isango. Uyabona ubuhle beparadise ungaphandle, uyabona isango selivuliwe. Nayi iKawthar la. Allahu akbar. The fountain of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abantu bayaphuziswa amanzi. uRasulullah sallallahu alaihi wasallam mayetshela uHazrat Abu Huraira uthi ngiyobe nginibiza ngamagama, nginiphuzisa amanzi, nginibiza ngamagama from my fountain. Umuntu ophuza layo manzi layo akasayikoma naphakade. Allahu akbar. Uyaqhamuka wena akade wenza ibhida emhlabeni. Bonke abantu bayangena, uRasulullah ujabulile ngabo. Uyasmayela ngabo, uyaqhamuka nawe wena okade wenza ibhida la emhlabeni. Uma ngabe uthi uyafika uRasulullah sallallahu alaihi wasallam mayethi ukunikeza amanzi, qhamuka ingilosi ithi not this one. Hayi lo. Allahu akbar. In front of the gate of Jannah. Hayi lo. Abuze uRasulullah ukuthi ngoba naye nangu uyacwebezela naye kuyabonakala ukuthi ikhusel bekayenza, iwudu bekayenza. Manje ngoba omunye wabalandeli bami naye, omunye wama-Muslims, why not yena? Bese ingilosi imtshela ukuthi awuyazi imifakela nezinhlamba abasale bazikhipha ngawe wena ungasekho nomdali, izinto abasale ezintsha abasale bazenzela zona bekhuzwa ngazo bengalaleli. Allahu akbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uthi loyo muntu loyo nyumjikela ngithi hamba suka la eduze kwami, sengathi Allah ngakudestroya, sengathi Allah ngakujezisa out, suka la eduze kwami. My brother, this is the truth. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaqamba manga. Yekelani ibhida, otherwise nizongena enkingeni. Mayeqeda the scary one ithi falaysa minni. You are not among us. Awukho kuleli qembu lami. Kusho ukuthini lokho? Abanye bathi uphumile kuIslam, abanye bathi angeke akusize. Both ziscary zoyi2. Uma ngabe ungeke usizwe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam akukhulumele, uzosizwa ubani? Ngoba bonke abazobe besesihogweni ngokwenza izenzo zabe eziphuma endleleni. As long bengayenzanga ibida, bangayenzanga ishirk. Subhanallah. uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uzobakhulumela. Wena ke angeke akhulumele, angeke akusize. Uyophuma esihogweni nini? Kuyobe kwenze njani? Awuyicabanga uyicabangisise le ndaba. Akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.